ngekhethi inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha unyazo lwezulu. Bantwana benkosi enkulu yamaNazaretha, ngiyacela ukuba ngizibike noma abaphathi balapha ekhaya omunye wabo khona sekushilo kukhona abanye abebengekho bebengangeni ngaphakathi. Lo mntwana ke oguqile lapha phakathi kwabangcwele wacele ekhaya la ngizalwa khona kuseNdwedwe ethempelini laseGamini. Abanye ke bakwazi eGamini yabona abake baye eKenani uthi mawu ukade ubeka itshe bese wehla wehlele ezantsi ethempelini bese sisuka lapha ethempelini singene emgwaqweni ongathi umsaho osesiweni esiyihlathi bese siqhamukela lapho nemizi ngathi mningi khona bese sifika la emgwaqweni ngathi yahlukana khona siphambuke esandleni sokunxele singene ethempelini. Uyabona lapho? Amen. Ikhona-ke ethempelini laseGamini lapho abanye bazithiwa kusesitambweni ngoba makuyiwe eKenani ibandla lakhona lipheka isitambu bese-ke usuka lapha ethempelini mawusuphuma sengathi uyahlehla uphume la ungene khona bese uya ebridgini elide lapha ezansi. Uyalibona lelo bridge? Mawulapha ebridgini ke mangehla etekisini ngisuke edolobheni eThekwini ngehla lapho buka ngamehlo-ke buka ngamehlo engqondo. Uyabona uma uzongena ethempelini udlule esikoleni nangu lo mfudlana omncane kuyokuthi amakhosikazi angene khona asusimjuluko khona emfuleni. Uyabona amaphesha kwalo mfuyana lo kwamasipho phela abantu abasalimi isife nje singenawo amasipho khona-ke khala lapho-ke leyo mizi engaphesha komfula ngithi iwu-4 kodwa imizi yomzowodwa kuthiwa bacele mawulapho nuhlwelwe uthi uyiNazaretha ngifuna umuzi okacele akushiwo ukushona ngale kuthiwa nankuya makabo uNkulunkulu. Ngiyajabula ngingaphezi inye kuphela into engithidayo ukuthi uMshumayela ngificike angiboni kodwa ngizwe kancane mawayibika lokade bika ukuthi isimo sikaMshumayela niyasazi-ke kodwa ngokomoya ngiyambona yena ukhona. Inkonzo lena yamaNazaretha iyinkinga-ke ngoba ifana ney'nkonzo zangaphandle. Iy'nkonzo zangaphandle uma kuzoba nenkonzo ozophatha inkonzo phakathi kuba nepeni nephepha neBhayibheli abhale incwadi azoyifunda alungiselele inkonzo. Manje le inkonzo ayenziwa leyo nto yinawo ngithi-ke iyinkinga inkonzo yenu njengoba niqoqene lana nje. Ngingakahlabeleli ngithanda ukunibongela ngenhlanhla eninayo. Inhlanhla-ke yinto engabonakali kahle. Inhlanhla awukwazi ukuyibona ayifani nesikhwama ukuthi uma usiphethe noma ipheka ley'cathulo libonakala cha usibanibani ufake iy'cathulo ezi-brown noma ezimnyama noma uphethe isikhwama esikhulu noma uphethe isikhwama esincane. Inhlanhla yinto engabonakali. Ibonakala ngokuthi inhlanhla la uhamba khona kuchume izinto ozenzayo konke okwenza kube isibusiso. Inhlanhla injalo ke inhlanhla kodwa yona ibonakala yona ngeke uyikhombe ukuthi nayo inhlanhla
ungakhomba imoto uthi ngathola leya moto ngenhlanhla enginayo, ngathola ngathenga lowo muzi ngenhlanhla enginayo, ngathola nangu umfazi ngenhlanhla enginayo, ngathola nansi indoda engiphethe kahle ngenhlanhla enginayo. Inhlanhla abantu yona uqobo lwayo into engabonakali inhlanhla. Ngithi nginibongele ekutheni inhlanhla engiyibona ngamehlo engqondo ukuba nikhethwe ngabanye umuntu obona umuntu omlapha kude onibuka nihle la ucabanga ukuthi la kimina khona unkosikazi nezingane nomyeni wakhe nomkhulu nobani nomalume nomalumekazi nobabekazi kana njalo. Laba abantu abalana bonke bakhethwe ngamunye unonhlanhla ofikela nonkosikazi wakhe abahleli ethempelini nje la ethempelini nezingane zakhe ezimbili. Akujwayelekile ngoba uNkulunkulu abantu athanda beze phambi kwakhe uyabakhetha uhambe babiza ngamunye afika amadodana emathathu athathile ayifakele ephakameni, afika izingane lamana zamakhosazana athathe beyinye ayifake la, enye ayiyeke ibe Siyoni, enye ayiyeke ibe iRoma, enye ayiyeke ibe iDashi, omunye amyeke abe omherde, athathe kodwa uNkulunkulu oyedwa amfake la emzini wasephakameni bakabo uNkulunkulu. Ileyo ntanhla-ke engiyishoyo ukuthi ninenhlanhla enkulu engalinganiswa nalutho engekho emhlabeni. Inhlanhla leyo engekho emhlabeni futhi engapheli, ngoba izinhlanhla zasemhlabeni kuhamba iphele. Nawe ungacabanga inhlanhla yangakini ngizolinganisa ngenhlanhla nami engizokulinganisela ngayo ukuthi eyasemhlabeni kodwa iyaphela, kodwa leyo ukuthi nibe lana ayipheli. Ngisho usudlule emhlabeni le nhlanhla uhamba nayo uphinde iyobasibusiso phambili, uphinde baphinde bakwenzela imisebenzi, ubuye futhi uzoba inhlanhla futhi ekhaya khona usuhambile futhi bakoNkulunkulu. Amen. Inhlanhla engangayibona ngasekhaya uma bekhona abasemaqadini abadala nami ngeminyaka, kukhona abantu ababili lapha engangibazi ngimncane abanamabhasi, amanye ayebomvu phansi emhlophe phezulu kuthiwa wakaSimamane. Noma bakhona abantwana bakhona la noma bekho, angikhulumi kabi, ngikhuluma indaba nje kaNkulunkulu. Abanye khona amabhasi asemaqadini ayebhala ukuthi ukuthuthuka kwamaqadi. Lawo mabhasi ayehamba iTheku aphume abheke emaphephetini ngasebuhleni, aphume abheke eMantobela ngaseNtangakazi, aphume athi legamini ajike esongisani soxele abheke eMqebu. Amanye aqhubeka abheke ngasoSwathini, amanye aqhubekele endoda eMishini, ayoshona vele le emaningi kakhulu kwawa abantu ababili lawa ayebomvu ngebala emhlophe phezulu kwawa umuntu oyedwa Mr. Simamane, la eBrown kwawa abantu ababili Mr. Magwaza noMr. Bambo. Kwakuyinhlanhla enkulu ukuthi ube namabhasi amabhunu empintile engafuni umuntu onento. Kwakuyinhlanhla yasemhlabeni leyo nhlanhla engikhuluma ngayo. Ihlukaniseke inhlanhla yasemhlabeni nenhlanhla yasezulwini. Nawe usuzobala-ke ngakini wabona isiteji sikabani kwahamba kwaphela kwaguga amawindi, wangakwazi ukuwafaka amawindi, kwabakhona ibhasi yangasekhaya kwakuthiwa bani leyo bhasi ayisekho kodwa umndeni ukhona ngoba kwakuyinhlanhla yaphi yasemhlabeni. Lana-ke nilethwe inhlanhla yasezulwini. Ezulwini-ke ila izwe lakhona lingapheli, mawukhona isekugcineni, mawujabulile khona ukujabula kwa forever, okungeke kuphinde kuphele, ukujabula okunoshembe phakathi. Amen. Enye into engiyibongayo nengincomayo futhi njengoba nihleli ngiyabonga ukuthi mawukhona uNkulunkulu phakathi kwenu, khona ispace elisishiyela phakathi kwenu.
esashiwo inyanga yezulu ukuthi masigibele entabeni ngelinye ilanga kwafike kwahlalwa entabeni sekuhlelwe entabeni yasithi inkosi sukumani befundisi sukumani bama ngenyawo yathi hlehlani nonke leduze kwami hlehlani yakhomba hlehlani lapho ngokutshela la ndoda lakhona base beyahlehla bahlehlani phansi yathi ngiyotshela ngithi hlehlelani la kugudlukelani la yayisithi inyanga yezulu la ngabe nesiyingi esikhona la engasazi la kuqala khona siphele khona esinonkulunkulu yathi uNkulunkulu akahlali nabantu makabo uNkulunkulu yayisi ithi uJesu wathi ephakathi kwabantu wezwa amandla akhe phela ngoba khona unkosikazi owashoshela kena afuka kwamthinta egula wayesethi uma ngimthintile nje umphethe ingubo yakhe ngizophila ithi-ke ngithi gudukelani lokho-ke la eduze kwami khona umlilo la angikwazi la uqala khona uphele khona kusho ukuthi uma nihlale nahlonipha le ndawo lena ngiyanibongela inkosi ngibusise ngoba nishiya indawo yalowo mlilo ukuthi unganishisi kodwa niwothe angithi umlilo uyothiwa kodwa ngingena phakathi kuwona uma ungena phakathi banjani uyasha abekho-ke abantu abafana nabantu engibabona la emhlabeni nawo la wahamba khona awukwazi babona abantu abanje abantu baye babekelwe ihlalo uma ufuna bahlale kahle ubeka ihlalo ziqondane bese uthi abahlaleke abekho abantu ekuthiwa ngena nihlale bese behlala kahle kanje futhi uma ekhona uphika noma umphezulu lapha uma ephika ukuthi labantu abanaba babizwe uNkulunkulu amadoda abona abantu abavele babizwe nje ingekho inkomo notshwala mangabe ngakini kwake kwenzeka wayibona indoda yabiza abantu kungekho utshwala nenkomo ingekho ungawuphakamisa isandla ukuthi mina ekhona ngakithi indoda yabiza abantu yathi abeze ekhaya kwayo ingekho inyama kungekho utshwala ayikho akekho phakamisayo othiwa wayibona nje neyababizi ayikho amadoda abantu abanenkani bayashaya futhi makusuka isibhaxu nje sisuka manje isibhaxu ngeke ubabize abazohlala kanjena uthi bese kuwena yabo kungekho utshwala ingekho inyama uNkulunkulu yedwa okwazi ukubiza abantu abahlaliseka kanje umuntu omlapha nongelo Nazaretha noyihambelayo nje uma efuna ukubona uNkulunkulu abuke nina makabo uNkulunkulu amen ngoba ke uNkulunkulu waphinda mbona noma amavesi mabili noma mathathu 179 silabelela Thixo uli langa li zikanya bizu
ngizama ukuphuthula isikhathi ngicela ufunda incwadi kaJohane 14 hayi lethe ekhaya wawulisibending 14 ivesi ka15 ngizozama ukugijima ngiyacabanga ukuthi ngobe ngibuye ngelila ngoba ngiphuthula isikhathi masuyithoyile ngicela uyifunde John 14 verse 15 uma ningithanda uthi amazwi lawa akhunywa uJesu uthi uJesu uma ningithanda gcinani imiyalo yami gcinani imiyalo yami ngiyacela baba uthi uJesu uyocela kubaba wakhe lo aya kuyena aniphe omunye umthokozisi uthi ngiyocela baba uShesu ezohamba emhlabeni ukuba niphe omunye umthokozisi akasazi nisho yena akasazobuya yena uthi ngizocela baba niphe omunye umthokozisi ukuba ahlale nani emhlabeni ngoba yena uyezulwini manje kuze kube phakade qhubeka ngisho umoya weqiniso uthi ke ngisho umoya weqiniso elingemamukele izwe uyahlukanisa kamanje uthi ngeke libamukele izwe ngokuba lingamboni uma lingamboni ngamehlo abo lingamazi futhi kodwa nina niyamazi niyomazi qhubeka ngokuba ehlala nani niyomazi ngokuba ehlala nani mayibenkosi qhubeka woba phakathi kwini uyoba phakathi kwenu angikunishiya nizigedama angikunishiya nizigedama ngobuya ngize kini ngiyabonga ngiyacela baba aniphe omunye umthokozisi 24 Mateyu 23 ivesi ivesi khuluma ngamazwi asho uJesu nje ukuthi mawukuthi mhlawumbe usadedena hayi ibhasi sikushila Ncwadi Mateyu 24 verse 23 uma umuntu ethi kini bekani nangu uKristu nokuthi nanguya noma uthi nanguya ningakholwa ukuba kuyakuvela oKristu bamanga kuyovela oKristu bamanga umnyoba othi isemaromeni la athi omunye kusedash la athi omunye kuse-American board athi omunye kuse-Wilson athi omunye kuse-Umkherde athi omunye kuse-ZCC usekhona njalo sulele ngabala ngiqhubeke uthi Jesu kovela oKristu bamanga ningakholwa lezo zinto nabaprofeti bamanga ukuphinde kuvele nabaprofeti bamanga baveze izibonakaliso ezinkulu boveza noma baveze izibonakaliso ezinkulu nemimangaliso yokudukisa nabakhethiweyo baze badukise nabakhethiweyo uma kungenzeka bekani sengilitshelile ngaphambili uma besho kini bethi uJesu makephi bethi kephi bekani usehlane mabethi usehlane bekhombe itahleni ningaphumi ningabe kusaphume endlini noma bethi usezindlini mabemkhombe endlini uJesu ningakholwa njengonyazi luvela empumalanga ngoba njengonyazi luvela empumalanga lukhanye luze lufike nasentshonalanga ngoba njalo ukufika kwendodana yomuntu ngiyabonga usekhona alikho ngethi lento eniyona ngoba ngikhuluma nani nodwa lento abayiyo lento laba abantu abahleli la ivela ezulwini
abangekho la kulabantu abahleli lana abadlula behamba laba bathi banesalamusi. Isalamusi into endaweni ethile ufuna uyifune usithola noma ugaxa inyoka noma ungene zibeni phansi ufuna ukuthola inyoka khona ubuye nayo ke kube nesalamusi noma ukhokha imali kusho ukuthi imali ethile. Abathi isalamusi lesi abayazi indlela nezimoto ezigitshelwayo kuyiwe la kuthekwa khona isalamusi uba nabo babe naso sabakushembe kuphela indaba. Lo muntu osidayisa isalamusi usidayisela ushembe kuphela. Ibhizinisi mawudayisa udayisela umuntu oyedwa kusuma kuyenzeka lokho ngoba into oyidayisa uyidayisela abantu bonke abayifunayo babe nesalamusi bonke abantu masidayiswa wena sithole ushembe sithole nawo umkhize sithole nawo umkhwanazi sithole nawo ugumede sithole nawo umsomi sithole bona bonke abantu isalamusi ke lesonke. Ushembe yedwa nje ushembe yedwa khona emhlabeni okwazi ukuthi esemzini wasebuhleli ngo-9 o'clock wonke umuntu oyinazaretha avulele esitabeni athi ngibonge uJehova nasinezulwane zabo athi ngibongeni uJehova naku-1 o'clock emini engekho ngisho ngahamba ephesheya avakashe ephesheya kodwa umhlaba wonke la sobe sikhona engekho phambi kwabantu bakhe bavule isitabeni bathi ngibonge uJehova nasinezulu bashumayele ngawo ushembe wenkosi. Mawisalamusi abasithengana abantu lesalamusi sisengake siqoqa abantu esigoba amadoda enenkani kangaka amadoda ehlupha etshingabafazi nabafazi abathatha amadoda bafike nabathothobale balunge bonke ngezwi kaShembe. Kwenziwa yini mawisalamusi lokho? Kwenza abantu babe abantu abaphila baye utshwala into enkulu kangaka ngoba sikhuluma nje manje na ukhona abanye sebephumihlo njenganamhlanje la uholwe izolo namhlanje imali ayisekho. Uma uShembe exewa angagxekwa ukuthi wenza abantu bahlale benemali emaphaketheni. uShembe agxekwa ukuthi wonke umuntu onemali akangayichithi phansi akathenga inkomo akathenga imbuzi akathenga imoto akaganwe amakhosikazi lawo abona ukuthi azomanelisa azale iy'ngane kwakho imizi ugxikelwa nipho uShembe benze into kangaka ukuthi amadoda aphume emsebenzini aqonde straight emakhaya esephethe amagrosa esedlule kaShoprite adlula kobani nakobani afike emakhaya ephethe pho uShembe yini la agxikelwa yona ngoba lento niyona inkulu kakhulu. Lapha uJesu uthi jabulani nxa benithuka bekhuluma konke okubi ngani okuchaza ukuthi ukugxekwa kukaShembe ikona okwenza ibandla lakhe likhule kakhulu liye phambili makabonkulunkulu. Manje masengagxekwa lizofa leli bandla gxekwa ibandla eliphethwe umuntu oyedwa ensundu engamhlophe. Uyabona labantu abala ngaphandle ngikhuluma laba abahleli la abantu abala ngaphandle uma bebona nje begibela amatekisi semsebenzini bendawo beyothenga beyamaphi beyako emholweni beyamaphi ziningi indawo abadlula kuzona bake babone yini le amandiya lawa agawula uqala agxileke phansi lube neduku phezulu. Niyabona lawa mandiya mahindu noma amayini mawubuka lapha lenza khona lezinto lamandiya lawa lapha la bekwe khona uqalo kunamatshana abekwe lapho mabili noma mathathu bese kuthathwa ubulongo beyinkomo lapha usindwe indawana encane esindwe okunakisise bese kuyasindwa lapha uklinwe kugxilekwe lamadukane oqalo elibomvu eligreen bese kubhala ngembhalo leyamandiya. Ithempeli lamandiya lelo ethandaza khona ikhona izoxoka layo nakhe. Uyabona labantu abangasonke emanazarethini mabebona leyo nto abayigxeki mabehlele
etekisini noma begibele ebhasini beyibona lezo zinto abazigxeka abasho amandiya abheda bayawa-understand ukuthi amandiya uNkulunkulu wawukhonzwa kanje baphinde babona amasulumane angena endaweni ethi ayibe kanje kodwa ibe nehholo uma ingena lapha ngaphandle bakhona indawo la kugezwa khona inyama bese eguqa abhekisa amakhanda phansi engayifakeli icathulo angene ngaphakathi ahlale phansi amasulumane esoteni lawo akhwiqe imilenze lawo amadoda amakhosikazi awayi ahlale emakhaya makushona isulumane namhlanje ekuseni ngo-9 ngo-3 liyangcwatshwa amakhosikazi awayi laba abantu abangewona amaNazaretha abahamba lapha ngaphandle abeyinkonzo nabangasotiyo nabanjani abayigxeki leyo nto bathi ngiyabona amasulumane enza kanje bancome kodwa uma bebona into eyenziwa umNazaretha akukhathalekile kangakanani but ngeke mina ngikudla ukudla okubandayo-ke ngomgqibelo ngingafani ngidla ukudla okubandayo uma usibabuza ubhiya uphuza ukushisa ubhiya uphuza ubanda mina amasaladi akhona ashisayo musu ba stupid udlala abantu uyabona abantu abagqakushembe abantu abasuke bengacabanganga kahle yabo uqala into ayenzayo uyayenza yena mephuza ubhiya ubanda lapha akasho ngeke uphuza ubhiya ubanda kodwa ngoba makusuke sabantu ukuthi ngeke akudla ukudla okubandayo ngoba yena ngeke ayimele leyo mpilo leyo ngeke ngihlale engayifaki icathulo zifika izolo nabelungu uyazi ukuthi obaba bethu kudala bathi umuntu wafika efaka icathulo babembukisisa bemxhwale bengasondele eduze kwakhe beqala umuntu ofaka icathulo kwakuthi ufaka amabhokisi enyaweni abantu bokuqala bafaka icathulo befunda icathulo babethenga isicathulo bakhohlwe ukuthi esaka-left isiphi nesaka-right isiphi athatha esaka-right asifake ngala esaka-left asifake ngala ahambe inyawo zakhe seyithe ngapha beqala ukufaka icathulo abantu abamnyama ngoba bayathanda ukuziphetha ey'ntweni abangazaziyo bafunda kancane le dimoni bazifunda kancane bazilangena kubona bathi namhlanje basakwazi ukuhamba ngey'nyawo bona futhi bacabanga ukuthi icathulo zadalwa yibona kanti kwafika nje isizwe esithile sabafundisa ukuthi yekani phansi lokwenzani lokwethu bakwazi ukwenza kalula yekanjalo uyabona umlungu la ekhanda ushayile umlungu kwazi ukwakha insimbi ayakhelela phansi abese edumisa idize emoyeni insimbi angeke kahlule ukubamba umqondo wakho ukuthi kufe uJesu eJerusalema baxabane naye bamshaye bambulala athi besefile bese bethatha isithombe sakhe basibumbe bese bethi mthwaleni imise Afrika naNkulunkulu mayesaphila uhlala le kwaJuda namaHebheru mayesefile bamwelisa bamletha leAfrika bathi naNkulunkulu wenu ngoba thina la emakhanda akukho lutho sathi wafela thina wafela thina uzogeza izono zethu uzobuya angazi ukuthi uyobuya nini abanye bathi sewabuya kodwa izono esasinazo azaziyo ukuthi sasinezono zethu ilanga lugu khanya Yeah.
emzini wasephakameni abanye abakwazi ephakameni baze kuhleni bamanaza nje makabonga uNkulunkulu bayakwazi ukubona badlula khona awufike kuhleni wadlulanga ephakameni ukubona nabo kwa prophet uShembe sihleli khona wathi niyabona la ekhaya la nodlula la ekhaya uShembe wathi la ekhaya niyodlula la nikhuphuke nithi manibuka la ekhaya nithi hey yekite khona la ekhaya kwathi ngelinye ilanga kusetshenzwa nje ngibona kusetshenzwa ebuhleni esipholi endini yamakhosazana kumbiwa isiza ngasenhla senye indlu masibiwa lesiza ukuthela inhlabathi ngezansi le nhlabathi iyakhuphuka yabaningi ngokumba kakhulu ngala inhlabathi iyanda ngezansi inhlabathi incika kule nto ngezansi mayifike emawindini ikhuphuka inhlabathi sebethi bazoyeka ukubomba inhlabathi isizovala amawindi angemuva endini uyakubona iba nesithombe saleyo nto kanti udonga laleli seliyasindwa inhlabathi ngale ngaphakathi khona amakhosazana esipholi ukhombisa khona ngelinye ilanga uthi mawufika esitobhini ekuphakameni ubuye ngapha ngaka-right masudlula esitobhini nazi ndenkulu uzoyibona la enye yalezo zindlu kwakuhleli khona amakhosazana amanye enza ubuhlalu amanye ethunga amanye enze eminye imisebenzi amanye epheka suka le nhlabathi yadudula le nto ngezansi yawa phansi indlu kwasuka inhlabathi le phezulu yalandela enye inhlabathi yambozela indlu amantombazana angena ambozela ngaphansi basukela abantu abasebenza bahamba ubikela ubaba inkosi yamaNazaretha bayibikela baba sekudilike isiza lapha sadilekele ngezansi amantombazana awu-7 abawashoyo bebekhona bathi awu-7 amantombazana agqibeke ngaphansi kwenhlabathi ithi inkosi uShembe phuthumani bizani intathuthi nihambe niyosusa leyo nhlabathi engaphezulu uma kubona sekuvela iy'tini ngoba amantombazana angaphansi kwey'tini bese nibeka amafosho nisuse ngezandla iy'tini ukuze ningabalimazi bahamba bayokwenza lokho kwakhala bonke abantu emzini wasephakameni uma sebefike lapha phansi befike ey'tinini babeka amafosholo ubana kunabashumayeli ababalawulayo njengoba abashumayeli bekhona nje sebesusa iy'tini babesusa iy'tini kuvela into awahleli ndawo yamantombazana aqaqele izinto zasesipholi lobude balela khona lela nalela khona zinto kanjalo kuvela intombazane lapha kuvela intombazane lapha kuvela iy'mpahla kungaveli umuntu kuvela intombazane kungaveli intombazane kuvela iy'mpahla bakhuculula kuvela intombazane sishonile kuphume enye sishonile kuphume enye sishonile kuphume aza abawu-7 bazalele isi sebekhuculile akusekho lutho la esizini ashonile abantwana babeka lapha eceleni bamboza khala bonke abantu ephakameni ithi inkosi maseni wakhiphe wonke-ke wathatheni ambe nowafaka endini ezitsha noma endini ezitsha ngeza kube nephutha noma kodwa endini ethile yabanikeza ukhiye bashumayeli bafakeni lapha endini kwakhalwa ngesinye isikhathi inkosi yababiza abashumayeli shumayeli abanivule lapha endini la nje fakani khona amantombazana ashonileyo bahamba bayakhona bafike bavule bathuswa abashumayeli ukubona amantombazana etende banihleli kanjena nje awu-7 bathi-ke laba abakhulu abazigadele indaba bathi eyodwa yawo isekhona iyaphila njengamanje into enzeka kudala kakhulu iugogo angalima yuma mkhwanazi noma yagana ngamkhwanazi mphesha kothukela kodwa iyaphila eyasala kulawo mantombazane mayesekhulile agana ashada akhula aguga aza kule emhlabeni ngesikhathi sokuthi lombani adlule emhlabeni makabonga uNkulunkulu amen ngesabatha elilandelayo kuyenzeka phakathi ney'nsuku lento sekungena inkonzo yesabatha uthi lona
lo baba omdala uthi yathi inkosi mayingena ethempelini uShembe ngenakhohliso amen wathi niyabona maNazaretha leli elenzekile la ePhakameni bimbi kakhulu kodwa mina Shembe ubuthi bawuphuma umphefumulo entombazaneni enkosazaneni ngiwuthathe kusho umuntu ngisho ukuthi uma ukuthi ke wena awulona iNazaretha noma uyayidlulela nje basihlela abantu bakaShembe lana nje uthi uShembe uthema ukuphuma umphefumulo ibhitwa inhlabathi into bani nama-blocks sekuphuma umphefumulo kuyona bese ngiwuthatha mina Shembe ngiwufake ephakethini ngiwugcina umphefumulo entombazane phinde kushone phinde ngithatha umphefumulo ngingawuyeki uhambe uye lapho kwawo umphefumulo bengikusho ukuthi ngikufake ephakethini ngoba ngifuna ukuphinde kwavusa amen ithi inkosi kuthema abantwana sehambe ebhalelwe lapha ngase ngihamba ngiyabona ngifike ngibuka ukuthi umphefumulo kaSibanibani lo ngiwubuyisele kuyena ngiphinde ngibuka ukuthi umphefumulo kaSibanibani lona ngiwubuyisele kuyena mabonke uNkulunkulu amen ngiyaphuthuma ngisayicedama leyo kodwa izwi lithi amadodana aphila wonke uShembe uthi ngithathe umphefumulo ophuma entombazaneni ngawufaka ephakethini wonke amadodana asikhombisa ngenzela ukuthi uma eselapha endlini ngithathe umphefumulo ephakethini ngiwubuke ukuthi okabani phinde ngibuyisele kuyena mabonke uNkulunkulu amen ngelinye ilanga abantu yokugcina le esinzo yiyeke angazi ngiyekela lephilayo ngoba angazi kube kuyini ngifika la ekhaya khona futhi ePhakameni kuyiphakathi ney'nsuku sinamakhosazana inkosi ihleli nje kanje iyabukela kufika abamhlophe baphesheya inkosikazi nendoda baganene bama nentombazane eneminyaka engaphezu ka-22 ngokukhula kweminyaka yomuntu baba sekela abashumayeli babadonse babasondeze bawubabika enkosini uthi ithi-ke le ndoda bena lo nkosikazi Shembe le ngane yethu nje bineminyaka esingaphezu ka-22 nje kodwa okwenzeka ey'ntombini ezingangayo ukuthi kubonakala ukuthi iy'ntombi njengokufanelekile kwey'nsuku zayo ezenzekayo kwamanye amantombazane akwenzeki kuyona ayikhulile iy'nsuku zayo ezitholwa kwamanye amantombazane yona yitholi yalalela inkosi yasithi kalula nje yababeka leceleni yabukela umgidi yabuka umuntu yasithi yasikhweba lapha ey'ntombini ey'sinayo yakhweba sabuka le ntombi isini bese kuphume inkosazana yakaSibisi okuthiwa uMayibizi ngiyayazi ngayibona ngayibona isikhulile inkosazana ithi-ke inkosi lenkosazana thatha lo mlungu isho intombazane yomlungu thatha le ntombazane yomlungu idonse ngesandla uhambe nayo ufike lapha ziyasina ziyintombi lapho ufike lapho ungene nawo lapha wakhomba isikhali uzofika ungene nawo lapha uyinikeze ihawu leli thina ngalo uyinikeze ne-umbrella
lena nisina ngayo nisine nayo baba umlungu akakwazi ukusina belungu bakwazi ukudansa ushemse ekhulumile kodwa yamthatha yahamba nayo yamnika umbrella yamnika ihawuka left sakhuphuka intombi zehla zaka left zaka right that namhla mina ngithelile yabadazela zathi mayikhuphuka yaphambana nazo mazi yaka left ibuye ishango laka right inyawo ishango laka left yabheda yabuka inkosi bagxeka ushebede usikisa umlungu nabantu umlungu wakwasinapi phela kwakhona ibukele ezayibukela zabantu bangaphandle bezobuka umgido ephakameni namanje bakhona bafika lapha bazobuka umgido ngeni babona lapha ke kufika amabhasi la cooperation khona la ayi blue okuthiwa ama blue mamba kukhona a green ayigitshelwa abantu kulwini obani blue nami ngawabona nje e green igitshelwa abantu e blue yayigitshelwa belungu into omnyama ngeke phakathi kuyona bafika lapha edolobheni eThekwini ke bangene emahotela beqhamuka phesheya sebeqasha lamabhasi ke beze phakame bazokubela umgido leso bengena kubuka umdanso ngenxayele edolobheni bona bemile beshona amatekisi bebuka umuntu edansa babuka umuntu odansa lapha ngemuva babakhuthuza basabona umdanso wasesihogweni ngempela umdanso Bowathi dansa kanti khona uphethe umese ngisho concert kuhle kunjani kude kwamatafula kuthiwa kudanswa nje khona ukuthatha intombi umuntu khona la ngoba nazo mase idakwa yibuka ukuthi idansa nobani dansa isiwola bonke abantu nje utshwala ududu wena kanti lokho into umphethe umese wena ubona ukuthi idansa wena ubekuthanda la akumesele amahlombe umese mawungene namahlombe kuyenhlizweni kozwakala ngakini empangeni kufile usibanibani kabise empangeni kabise ekhanda kabise endwetho kabikephi njalo omkhulu umsebenzi usuka lekini uzosebenza eGoli uyafika udaba utshwala ulibala amantombazane into engapheli amantombazane apheli sazalwe khona siwashift khona ufuna ukona ukuthi ufune lo oyifunayo uyilayishe ekhaya makabonga uNkulunkulu amen khuluma ngoshembe njalo amen inkosi yababuka besina nomlungu phakathi kwabe ebhadazele engakwazi nakusina ithi inkosi senisizakele nisina nomlungu mbuyisi wamthatha unkosazana mayibisi wamkhipha wamlethe enkosini yesithi inkosi tshela abazali bayo bahleli ithi inkosi kulabelungu ababili inkosikazi nendoda thatheni ingane yenu siphilile amen uthi amen wena ngoba wazi ushembe umlungu engazi bashembe lo wayetshelwa abantu ukuthi khona umesaya ose-Afrika ungayihambisa ingane yakho le mhlawumbe ufika kusiza nalowo mlungu wayefike naye efike ngeyimoto wayeze emahhotela lapho wayezithwala unengane engakhulile wena engayi kumaphili hambise kushembe ingane izofika iphile wayithatha umlungu ngane yakhe kodwa khononda
ebabuza labashumayeli ukuthi nisho ukuthi sekulungile bathi abashumayeli la sekulungile akanginiki lutho bathi abashumayeli like what abelobhele bayababona abantu beqaba something like bathi abashumayeli no it's enough now take your daughter iphilile manje ingane yakho umlungu wayithatha wakhononda wahamba wawolala ehotela eThekwini niyabona amahotela asedolobheni lapha eThekwini khona uBlue Hotels khona uMaharani khona uGarden Court khona oMaluthi walala khona ingane yakhe phela beluba nemali buka ikamero la ngobili babuka ikamero lengane ngale kwathi ekseni sonke ekseni siyesiphiswele niyakwazi lokho mama phiswe ekseni sugula uyagula sonke ekseni siyaphiswa sibuke sishawa umoya onesibaya ngasibayeni ngachitha amanzi lapha semadolobheni lakho ibaya lapha ungena ngale nencane kanjalo chitha amanzi ingane yakhe lo mlungu yathi mayichitha amanzi yethuka yabona amanzi eshintshe pheje babomba bonkulunkulu amen yakhanya lo mlungu ngayazi le yathi mami umlungu wacabanga ukuthi semvumdlenguli khona nehotela bafona nje bana belungu bephuthuma wayi baphuthuma khona bayibamba ingane yabakhombisa ukuthi sekwenza kusimanga leso sengikhulile baba bonkulunkulu yaphila now and then yaphila ngaleso sikhathi ushebe amen yazi lwami fanele ngihlale phansi awuyibambe kanjani sengihlala phansi kuningi kakhulu yabona izolo kade sisethe anazi sengenza ukuthi angifuna ukuphuma la ngakhuluma ngonyazi sabe sawusini emgidini ise amen sine amen sibuye ntambama sine Krista Sabathi kuthi ekuseni indodana yami yangifonela baba yebo Thabani igama layo baba imoto lezi ezisebenza emabhanoyini imoto zendodana yami zisebenza emabhanoyini eShaka ayisebenza emakuleni bel India mali qashile lithi ufuka uhlale kulona ya wena khona kani manje wena sifikile mancane mina nikile wena lo scarf kamina lo into kamina lo ngubo kamina mina nikile wena zonke lo into wena perfect manje wena khona kani manje libanga ukuthi ungaphinde unyakazi ungalingi ukuthi ufuna likukhuphulele imali lithe sokuphela likunike isikhafu salo nje yazi lisho isikhafu salo alikunike ukuthi lindiya lifike lidla ama-sandwich lawa yenza unkosikazi wani emfino lishame emabili bese lokugcina lilibekele wena lidla ngo-11 noma ngo-10 nango-12 usekhona njalo amen kodwa ngo-3 ntambama likubize bese lithi ewa likunike ngo-3 ntambama sizogoduka ngithi-ke mina iy'moto zendodana yami ayisebenzi labo bantu zisebenza eShaka uthi-ke indodana yami baba iy'moto zimisiwe la ngithi imoto eyimiselwe na uthi nalona ohlele kukhomputa lapho uthi naye akazi ubona imoto zingabhaliwe la ayisebenzi imoto yakho uma ingasebenzi ayiholi ngabe ngixoxa indabeni ngifuna ukusho lokhu nokubodwa nje okunonyazi phakathi bese ngithi sekuseni songena lapho songena negoji ngaphakathi baba bese siphuma semgidini ngithi nawe angikwazi ukubika kubaba manje kodwa ngoba usungitshelile mina ngizobika ntambama masibe emgidini sengikhumulile sabe sosina siyegcawini sibe egcawini masibe egcawini sefuna ngigibele ngisuke kude ngabe Emene naseThekwini uhamba mhlawumbe isikhathi singasazi ntabho kulabo 6 hours bese ngabe ngifuna umshumayeli osebenza kubaba umshumayeli nanku umnikelo ngomsiza ntambama ngabo 6 nangu umnikelo uzongisiza umbikele kubaba ukuthi imoto zendodana yami zimisiwe la isebenza khona emabhanweni ngicela ushe bayibuyisele sebenze amen kusengesonto engasasebenzi isonto ayisebenzi somlungu umshumayeli abona ubaba ekuseni abona ubaba ntambama ngomsomlungu bekade beqeda umnikelisa bese embikele baba umva ngicela baba ukuthi imoto
zindodana yakhe baba simisiwe emsebenzini ayisebenzi ambuza baba izinto imoto ekhuluma ngazo unyazo lwezulu ayibona uyazazi somlonda ba embikela lento kathi umnikelisa ekseni ngolesibili afona indodana baba ngisabe ngolesibili baba imoto seyibuyisela emsebenzini unyazo lwezulu kuningi kakhulu nawe ngasuma la usho nawe nalo ngasuma asho kwakhe unyasebenze lo nala sumo asho kwakhe unyasebenze lo nonke lebanelana akekho umuntu ozelana nje ozenje kwekosigameke senzekile omunye kwaphila ugogo kwavuka umalume kwabanje yakusingakhuluma kusekuseni kube yisonto elizayo ngicela kuyi celela uxolo ukuhamba kwesikhathi ngizocela kwabagcwele ngoba ngibuka isikhathi esimhlaleni nomsebenzi enzowenza nomshumayeli ngicela sihlabele besibelile isihlabelelo bese sithandaza ngibuka isikhathi bantwana benkosi ngiyacelela uNkulunkulu nakuthi asithethelele ngokwesikhathi umshumayeli uzobuya baza abashumayeli lo akhethe isihlabelelo azosihlabelela ahlabele ivesi elilodwa bese siyamunya sithandaza inkosi ukusiza amazwi ezweni amen Sihlabelelo 139 fikile ulandelwa izizwe Isandulelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha. Sihlabelelo senkumbuzo yesizukulwane. Senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu.